Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Okay, igama lami UFikile Mlomo. We-game music industry UFikile Mlomo. But nasemsakazweni futhi kuyafana UFikile Mlomo because already ngifike emsakazweni sengiyibrand, so there was no way ukuthi ngaqala phansi ngishintshe igama ngibize ngelinye igama. So uFikile Mlomo. Ngiba ukusakaza. uNkulunkulu wehlise ingelosi ehamba ngeenyawo Dr Kay ephefumulayo ekhulumayo emhlabeni Dr Kay ekwazi ukuvundulula ikhono uFikile Mlomo ukuthi uFikile Mlomo emva kokucula there is ukusakaza. So mina bengazi ukuthi emva kokucula emva kokurelease ama-albums uFikile Mlomo awu-5 bengazi ukuthi uFikile akasakaza but-ke uDr Kay ukwazile ukuvundulula lelo talente lokuthi uFikile Mlomo akasakaza. So njengamanje ngiyasakaza kwi-Dr Kay and ngiyafunda mina ngenza uhlelo from 9 to 12 women empowering. Ngihamba nomhlophekazi angedwa, ngihamba nomhlophekazi okumamkhehlelezi lapho sigqugquzela abantu besifazane in business, health, education, entertainment, wherever umuntu wesifazane, relationship, emshadweni, la ongathi khona ufuna ukuthi usizakale. Siyakhona thina ufike singenelele. Isihluleka silandela abanye abazokwazi ukuthi bakusize. Lalela wena ntombazane ehlele ekhaya engasafuni nokugeza ngoba isilahlekelwe yithemba, engasafuni ukufaka ubra, usulengisa amabele ngithi ne. That's not an option. Into engayisho uNkulunkulu konke asakubekele yona kuphela wena kwakho ukuthi bekezela and then ulalele ufunde into so that in life you will be independent. Ungadependeli kumuntu wesilisa because yingakho besicindezela because thina siyama silinde kuphela inyanga yabo mhla ka-25 bakho baby ngicela ungiphi ukuthi once wenza leyo nto usebujwayela kabi umfana uvuka uyophatha girl.